Isimo esivame kakhulu esibona ezinganeni ezinesifo samathambo esibizwa ngokuthi i-juvenile idiopathic arthritis. Ezinganeni bavame ukuvela nokuvuvukala kwamalunga noma kwesinye isikhathi ngokulahlekelwa umsebenzi wamathambo kanye nokukhuphuka kwezimpawu zokuvuvukala. Akukho ukuhlolwa kwegazi obuthile obungasiza ebuxilongeni. Sikwazi ukuthola lesi sifo kuphela ngokukhipha ezinye izifo bese sithi yile i-juvenile idiopathic arthritis. Isizathu sokuthi kumele sizibone kusenesikhathi lezi zingane ukuthi uma sisheshe singenelela kulezi zingane kuba ngcono kakhulu isibikezelo, umphumela uba ngcono kakhulu, futhi singakwazi ukugwema ukukhubazeka nokukhubazeka kwalezi zingane, futhi singakwazi ukuthuthukisa izinga lempilo kulaba bantwana.